Sibingelela lapho kubahlali, sibingelela bonke ubuholi beTheku. Sithi njengomhla ka-30 nje bafowethu nodadewethu, ngithi nesinedolo asiphume ngomhla ka-30 abambe ngisho noma becashe lapha kuMo Road amakwerekwere awambe, amaSomali awambe. Asifune kubona umuntu ongayena kwala eSouth Africa, noma unamaphepha noma awunamaphepha, awuhambe uyoqala phansi ungene ngokusemthethweni ezweni lethu. Lelizwe leli sifuna ukuliklina, sifuna nje libe lihlanzeke, kuphume wonke nje udoti ongawona wala. Gwaza mkhonto gwaza. Fellow South Africans, sizothi enough, it's enough kuma foreigners. Uhulumeni bebayekile iminyaka. Sithulile sicabanga ukuthi uhulumeni uzokwenza okungcono. Kunalokho uhulumeni akazange azakwenza okungcono. Uhulumeni sesikhathele ama-drugs aqhamuka nabantu bokufika. Ama-building abawadlayo la kumasipala weTheku ahlala bona bahweba ngama-drugs. Sesikhathele ibona. Enough, it's enough. Sizothi please bantu base South Africa, vukani nilwela izwe lenu. Alikho izwe elake labuswa abantu abadayisa ama-drugs. Singabaholi bezenkolo sithi sikhathele ama-drugs ezweni lethu, abahambe ha he hi ho hu, abahambe.